Lali ibhakabhaka. Sibukela ibhakabhaka njengamanje. Ngena mfethu. Hayi ngena. Thola umuntu ozogxathela. Lapho ayikona zonke imoto. Ukabi. Mawungena yazokwenzani? Uze kule general le lapha ngaphesheya ngaphansi kwama-stand. Kasita esingakhona nathi. Ungayi kule general yes, ngoba kusondele nathi sihlukaniswe nje ufefe nomkazi. Uze kule general stand uye ngakathi mangale ngenza so ibona kokuna. Nje stand lawa ngale chance. Ingaba kusithelela ngosindeni zohlala uzohlala uze ngoma VIP but nijeni sembona Yaphila ngila groundini. Ngiyakubona ubhizi ubona ibhola lapha. Ya, ngibekela iPirate neSuperSport. Imazola. Mara izodraw. Yebo futhi. Siyabonga futhi. Ya.